Malita sekamadodeni wona yathanda yini saye. Malita sekamadodeni. Bona noyingane zakwethu ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili radio Inkezo. Ngaza ukuthi ke mina ngumfeza uNtuthu ngakhumalo bathi ilasbo namagumede. Mhlawumbe makuthi usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Weyingane zakwethu, unina wayehlabani somculo okhulu uSifiso Ncwane khale ngehlazi lenziwe uAyanda Ncwane ukuthi enze isikhumbuzo sokumbula kwetshe kaSifiso Ncwane angamemi azoba ingxenye yaleso sikhumbuzo. Ngaza kwethu kuningi uma kaSifiso Ncwane akhale ngakho lapha ukuthi ke uAyanda Ncwane lapha lokho bekwenza ekuhlele nezingane zakwabo lapha ukuthi kuthathe njengedili akuwona umcimbi okanye isikhumbuzo sikaSifiso Ncwane okwakhe basazokwenza njengomndeni lapha, ngoba ke lokho akwenzile wenze ngeseso ngomema okanye engawazisanga umndeni wakaNcwane wonke uphelele lapha. Kuthiwa ke uAyanda ubezimemela izingane zakubo lapha ke okanye ubehlele nezingane zakubo wasemema bonke abaculi bokholo ukuthi ke bazoba ingxenye yalo mcimbi. Kuningi wengane zakwethu akhale ngakho unina kaSifiso Ncwane ke okwenziwe uStokazi uAyanda Ncwane. Bafethu izindaba ezibuhlungu lezi sibheka khona ke izindaba ezenzekayo lapha ke ukuthi kumemeke abaculi bokholo kodwa uma wengane okanye uma kaSifiso Ncwane angabe ingxenye yalo mcimbi. Mhlawumbe kuthina kwakho ukuphawula ngalolu daba, ake sivele hlane comment section ungitshela ukuthi la mhlawumbe lithini lwakho uvo ngalolu daba.